Let's record. This is record, but ingaqala. So, welcome to the show, man. This is Umkuku Idlala podcast. Okay, so opening today lokuzana conversation ngeimoto. Even though bengingalindele ukuthi isizokhuluma ngeimoto for the first episode actually, but yeah, it is what it is. We are here today. Sizokhuluma nje all things Bolt and Uber. I think I want us to talk about that thing. Moses khuluma nge Uber or imoto or nje Uber ne Bolt kakhulukazi, or imoto we're just going to put in imoto somewhere there, but kakhulukazi Uber ne Bolt ukuthi ke yeah uzathola. So namhlanje ngihamba no Sawukela. I think uzo introduce yena ukuthi kahle Usawukela uba Usawukela. Usawukela umfana kaAfrika, Usawukela wamagudulela lona. Wazwa serious. Ngikho serious. Umfana kaAfrika yimini umfana kaAfrika. Ubonile nalapha phela ithi babe abashiyanga. Yabo angisho ukuthi ngiba personal kodwa abashiyanga uyayiqhenya ngoba wakho. Ubaba wakho Afrika. Ubaba wami uAfrika. Igama lakhe nje. Manje wena Usawukela kaAfrika. Usawukela kaAfrika. Angithi yini khona nina ku-ID ngalombala. Global kaAfrika. Ayikho ku-ID kodwa khona lamagama la afana nokuthi elasekhaya. Abanye bathi igama lasemsamo, igama lakho lilangempela. Mase kuthiwa ngifuna ukuthi ngibuyisele emuva. Ngidinga nje angudingi usibongise enhloko, ngidinga uPhakameni lo waziwa wonke umuntu. Yeah. Iwo so sengithola isource yangempela ukuthi iwona muphi usibongiseni uPhakameni. Usawukele kaAfrika kanjalo. Negama elodwa ke abazali babengabangisani. Yeah. Waba nenhlanhla. Sonke sinamagama engisi. Kodwa ke okay, so namhlanje ngifuna sikhulume ngaBolt kanye neUber. Kahle ukuthi is it still a viable business? Like abantu, are they still supposed to go into that business? Yabo, since wena ke I think you have experience ngokusebenza ngeimoto. Yabo? Yeah. So ngokwakho wena ucabanga ukuthi kusayibhizinisi abantu abangasangalenza nilile. Mina ucabanga kwami ukuthi akusafani uqala kodwa mengiqiniso. Kodwa sisolisala khona ibhizinisi, imali isakhona kodwa iyadinga umuntu oxhamazelayo nomuntu ofuna ukuthini ukuthi abe nemali manje. Into edinga ngazi ukuthi futhi ungangayisenga imoto nge-installments. Le nto imoto ye-finance masuthi uzothenga imoto ezu4 ezu5 zizoqhelaza ephaketheni. Imoto lezigcina ziyafa kwenza okunye na ubheka imali. Ngathi abantu besitshela bethi nje manje kuthiwa nje bethi imoto ziyakhishwa. Sibona konke ku TikTok manje ziyakhipha, ungatry statement manje balibefaka from 3000 something siyahala nathi sifuna le amali. Yeah, phela futhi bayadayisa lapha egcineni. Bayadayisa bona bafuna ukudla nabo. So mangathiwa wena busebenzisa i-installment, ucabanga ukuthi imali ngeke uyenze? Imali ungayenza uma uyisebenzela wena, then ukuthi usebenzise umuntu. Imali uyayibona uma uyisebenzela wena. Uma uyisebenzela wena sithi imoto i4.5. Ayami na track, ayami na insurance. Sure. Chiki sila ko7. Nase sikhesh apha la. Chiki sifika kana ne7000. Mhlawumbe insurance, i-tracker, yabo lona. Mhlawumbe ufuna i-track. Yeah. Leyo 300, 350 kanje leyo bonala efonini. And then maso ufuna ne-insurance iba la ko 1.5. Kuya nange age yakho kodwa. Kuya iba la ko 1.5. 4.5 lapho ko 1.5 uzothi uyabheka ungasanakile hayibo mhlawumbe 6000 7000 kanjani angithi hayibo lonto. And then lapho wena uyinikeza umuntu sawu driver ba Bolt isikhathi esiningi sikesha about 2000 ngesonto, basakhona abanye bakesha about 2.5 kodwa kahle isikhathi esiningi so 2 blocks nje manje kakhulu. So kuleyo mali mothi uthenga imoto ezosebenza umuntu ayikho imali lapho muthi uyabuka u2000 plus 8000 ngenyanga. Kwenza 8000 ngenyanga. Mhlawumbe ukhokha lo 7000 futhi njalo. Shoot wena ukhiphele imoto uthola 8000 ngenyanga. Kanti muyisebenza. Yeah, kanti muyisebenza wena. Uyisebenza wena ngoba le nto yahlahle mina nabaze besho wa Bolt ukuthi make some extra cash. Yabo. Kambe phela le 1000 lona extra cash. Nabo mhlawumbe njengawe nje umuye emsebenzini. Yeah. Fika usebenze uphuma mhlawumbe ushayele uthi uclipper track clipper ubuye uhambe mhlawumbe ukusiza umuntu uthandela uba nemoto so ungayithatha imoto ngesitolo kanjalo. Kodwa uma umuntu ohlala engasebenzi noma okulona business oriented imoto vele ungene
yeah fethu masise right into zakho songathenga imoto uqhubeka usebenze ngaleyo ndlela ngoba phela mathiwa umsebenzi awekho iyona indlela usebenza ngayo so uzokwazi na ukuyiphusha ngoba kumele uyiholele kumele ukhiphe le mali uyakwazi na ukuthi okay ngiyahlukanisa kanje ngizama ukuphila awukho right empilweni kodwa ke kahle shuthi kuleli business mangathiwa siyabuza li viable ngokwakho ucabanga uma ngabe umuntu eyidrivela yena noma ungamqasha umuntu kusangenzeka phela isikhathi abantu bajwayele ukwenza iphutha la ukuthi bayasiqasha awusiqashi nisirentela imoto ususho kanjani baphela ngiyaqasha nje uyaholela baholela nowazi angiphela no ungiqashi wenzani uyarentela imoto unithenga imoto mase uyarentisa uthi mina ngesonto ngifuna 2.5 awungiqashi kahle ngiyayirenta ngoba ayikho imali eqondile ngikunika yona wena ayikho imali onginika yona lo mqashi uyaholela ama benefits ngiyaphela wena ngisho nomuntu i-owner ubasi uyasebenza ngetaxi yakhe ikhumbi umuntu akunikeza imali phela kwesona noma ethi uyiholele ngosuku othile ngapha uyemnika imali kuphela ayikho into yaqinisesa ngiyayibona into esho sengiyayibona ay ngathi kuthanda ukwenza so kahle mina ngibolekisa ngemoto ngithola 1000 uma ukuthi ngiyibolekisile ungasho wena ukuthi okay sure umuntu obolekisayo uyayenza imali in a way lo obolekisa ngemoto like mina ke okay so angiqashileyo manje sengiyakubolekisa esho le moto ngithola lo 2000 abantu abenza imali kakhulu ilabantu laba abayithenga imoto zabo zawu cash manje abangaqinekile manje naqala phela kodwa imoto bengabiza ngako zinganyuka izinto dala imoto phela ngoba ifika le South Africa I think yafika ngabo kwakusawu Taxify Taxify ngiyakhumbula if I'm not mistaken ngo 2016 17 lapho yeah ifika lapho imoto esancane emgaqweni kwakusalula imali license kakhulu osashaya 2.5 ngosuku ngoba idemand yayiphezulu imoto seziningi demand esekho phezulu yabo yayisana imali ngaleso sikhathi obasi babisafuna 3000 ngesonto 3000 bafuna 3000 ngathi ngeke umuntu kanjalo 3000 it was nothing and from out so sikhathi mhlambe ngapho 2017 kanje imoto ilikhokhela 5-6 years yabo mhlawumbe uthenge nezinye enowusebenza la ungalambile awusebenza and then mhlawumbe usunase imoto ezo5 ekhokheliwe zonke lezo moto usukhokhela i-tracker ne-insurance nje kuphela awusaqhubekazekile seke installment osikweletayo yabo okay let's say manje ke sikhuluma nomuntu mhlambe okulesikhathi samanje because yabona ngo2016 whatever you know what I mean but sikhuluma ngomuntu wamanje othi yena manje ufuna ukuthenga imoto ngokwakho ucabanga mhlambe lese uzomupha ama list awu 3 mhlambe 3 noma 4 whatever imoto ongasho ukuthi these cars yizona engicabanga ukuthi engalokhuzana engathenga zona yayibona leyo nto iyona ipona like as u3 fethu owazi ukuthi okay these are the cheapest cars that people can buy imoto ekusebenzeka ngazo lapha kahle imoto and why like imoto yona ngokwinakekela first zikona ke futhi ezinye ibhedayo ngoba ngokwethu thina singayisandisisa sabantu sihambe sivumelana nalesi kodwa nje mina into engayisho kakhulukazi uToyota will never go wrong if VWs but iyatshontsha kodwa nayo ku Baltimore uyabona na ku Ubicon iningi futhi reliable leyo moto nenye sengiyibonile manje ngiyithandayo mina iKia Pegas i-right kwaphela ayilumi kakhulu ephaketheni muzithenga installment naku petrol ya saver and ina yonke into comfort i-right yabo mina I think if I'm ibelula like kakhulu because I think mina njengamanje ngikhulumisa njengomuntu ongazi lethe nje ukhuluma nomuntu wesifazana manje naye zama ukuthola le extra income yabo uhleli lahle khona ufuna extra income so ufuna ukwazi ukuthi if ngiye lese uzothi wena okay uToyota ka Toyota I'm sure mengifika khona futhi qhu ngithi ngiyabona hawu sekhona imoto ka 7000 ubethe nje usawukela imoto ngizofike ngiyithole ya Bolt la imali wena ukhulumela ukuthi uhlobo lemoto sure efuna ukuthenga installment engithi okay la ngakwazi ukuphila
kahle kahle uzothenga nge-installment izokutshela nje ubasa ayikho into ozoyiphida uzothola amasenti angibe nje honest uzothola amasenti okay ngiyoyithenga ngocash ke nginemali iphumile imali yababo sashona afak man ayishela yeah now ngathini ungahamba bethu ethenga iEthos ifethu li option Ethos li option kakhulu Ethos la save abanye bathi la tshona no Ethos la save li right alifi njalo Ethos la save kakhulu moto ufuna la ko7 liyo mali mhlambi ithi Ethos like senje Ethos liyejwayelekile bole ungathi lo ncane lo ke Uber sikwaziyo naso ku Ethos kwapha kwa lamancanyana yabo lamancane na futhi sama Ethos ukuthi manje phela sengena noniphi imoto kodwa ke egcineni lenesinqa mhlambe lesi estimate ukuthi okay mhlambe lesi lenesinqa ya sithi lenesinqa khona izoba clear I say case so lenesinqa mucabanga wena ingabo malini sekukonke lese sekukonke nje ngidriver usuyoyithenga nje ngiyafika cash ngino cash uyafika uyithenga lapha ingangenzela malini phese kodwa phela mase siku cash vele sengiyabolekisa ngayo vele uyabolekisa ngayo phela kahle mase ucash imoto sekuphelile yes sosimnandi mase uhamba uyoyiregister la register khona ka Bolt wenze yonke into kwenzeke imoto ibe roadworthy icheckwe and then mase uyayibuyisa uyasho how nginemoto eka Bolt noma eka Uber engirentisa ngayo so mhlambi ngabo malini lese ke okay mhlambi ngiyithenga cash cash ukuthi phela ama dealership awafani ngoba isikhathi esiningi ufuna nakhona futhi kuya ngokuthi ufuna entsha noma ufuna i-pre-owned mufuna i-pre-owned nathi mina thatha i-pre-owned la se-garage el-right elithembakele ama-garage athembakele mhlambe lesi estimate njengo i-bikers i-bikers uyalithola mhlambe mhlambe 110 120 pre-owned we-bikers we-bikers uyayithola Ethos Ethos sizojika la 150,000 mase lo moto usuyitholile mase wenze njani ke usuyayiregister njengoba sesishilo wenza yonke into ekumele uyenze multi mhlambe 2000 ngesonto mhlambe insurance yakho u1.5 une track shoot wena sunamalini lapho wenza u8000 ngenyanga shoot unamalini wena ukhipha lo 2000 usala no6 kahle usala no6 ayisekho umuntu awusahlwaniselani imali yakho awusakhulumi mase mhlawumbe ubeka lo ibekayo ngoba imoto iyahlupha phela iba nenkinga egcineni ibe la just ukuyiphuthuma ukuthi imoto ingahlali egcineni ngoba phela i-investment emele uyinakekele let's say egcineni suba no4000 nje ubeka wena oqondile sekuyini leyo i-income extra leyo ayisafa nje umuyithenga nge-installment ukuthi ukhokhela ibank ilikhombile ukuthi ukhokhela 4.5 uphinde ufake insurance uphinde ufake nani ngoba ugcina sulubona le business alinamali ngenxa ukuthi ukhokhela into eziningi kanti uzothenga imoto eyicash kuba lula ngoba vele usubuyisela ucash wakhe ade vele kuwona so ngabona na ukuthi 4000 times 12 imalini before uthi ibuyele imali yakho kodwa sunayo imali engenayo ephaketheni eceleni asisishuyi kancane sisiza umuntu cause ngeke ngabona iprocess engathi ithanda ukuba yinde yokuregister ukudriver ku Bolt mhlawumbe uBolt noma siqale ngeUber if you know the process yokudriver yokuregister ka Uber izinto ezidingakalayo if let's say wena like ngifuna ukuba udriver ke sesiza udriver ke manje uyiamisha mhlambe angazi uqhamuka lapha emakhaya somewhere sisho abantu basemakhaya kodwa let's say uqhamuka emakhaya nawe somewhere une license awuqala uzomela ukwenza iPDP uqala nje lo ngoba uzokuthutha umphakathi iPDP professional driving permit le yokuthutha umphakathi uzoqala ngayo mase uqale ngayo emva lapho usudinga yona ke imoto ozoregister ngayo ngoba phela egcineni kunama forms amele ugcwalise ka Bolt lapha wenza online le nto ilula nje uphinde uzoregister imoto noma uregister wena unemoto asithiwa nje wena unemoto ngifuna ukudriver sengine license yami ngithenge nemoto ngifuna ukungena wena unemoto mina ngudriver ngifuna ukuzoshayela imoto yakho wena ukuze ngikwazi ukuyishayela le moto kumele ngithole iPDP ngoba ka Bolt wena usuyiregistile mina ngizodinga wena ungisize ngoba iprofile ukwazi ukuyenza ngaphandle kwamnikazi wemoto awukwazi ngoba kudingeka ini inumber plate yemoto ama disk emoto mwenze profile so iPDP udingeke lento njani iphepha leli la ka Decker
i-vehicle logis imoto road yeah okay liyathela yeah i-road weight right udinga ukuthi ubase kunikeze zonke lezo zinto lo muntu lo ozoqashisela ngemoto mase wena ke uyakwazi ukwenza i-profile mase wenza nama-fingerprint aka-postnet for ilento njani i-clearance criminal record ukuthi awunawo ilento njani and then emva lapho sunayo i-app yokusebenza mhlambe lese nje awazi uqhamukela emakhaya yonke lento umcabanga mhlawumbe ngathi mhlawumbe umalini like i-process yonke i-PDP nje let's say PDP mhlambe estimate